Hayi makuyabona ngalo uthi ndiyabule ngomthubulelo wami. Asungiyekele wena. Ayisuka man, ayisuka man. Ngithembe mpani. Sifiso. Yes, Sifiso. Sekunenjani nake ngilambile mfowethu. Ngifunda ukugada ngilenhle. Mfana Sifiso. Uhlethi uyadlala lo mfana uyasebenza. Umfana ebandla. Hayi nemfana ebandla umzala wethu. Wena uhlethi uyambukela uyadla ngathi yena kalapha. Yele. Iyasamana ukugcwala budget. Iyasagcwala. Lemali amancane lawo. Samfona mlila. Wajakele ngingakusho. Wena kufanele uye ekhaya uyophumula. Uthi usala lenhle lansimini. Akhala igusha. Mina nawe nje lo mfana wami. Ari. Bengicela ukumbekisa nje nayinzima la futhi la uthi nje. Musa, musa. Nawucedza ukhala igusha. Funa sifuna kupheka nyalo, Sevana. Hey, sheshisa. Kaya. Wewe na mfana wewe. Ngishafuna ngibophe nje kakhulu. Selele manje. Ye. Kaya. Sheshisa nyawenza ngifuna kudla la. Ngifuna kudla kufuthiwe manje. Ngathi shali bodi usuliya ngabe tule nje. Yini lana nto le? Ubuya kuwena mntwana wethu. Shosi namhla ukhiwa ingane lapha ekhaya. Akhiwa. Oh, ngilokhu sengiphelelwe nginamali. Ngicela ukuthi lengakwenza kwemnelehle. Ngiyaqala sengigobelele nje. Ngokuthi mina ngeke ngisakwenza Beta kuwe nakuthola. Awusakubulawa. Ngivema sokunamula lo wami. Ukhala. Awu. Thola. Awulela makho sifuna. Ukeke ngami ngasona. Le ndlela kufanele yona utawuhlala kimi, utakonke kukhona. Wokho nje ukuthi ungena netimpahla kuphela uyavisisa. Ngathi umdala ngapho sisa. Amen mkhana.